Sanibonani Bangcwele, lo khulumayo phambi kwenu uLakho kaMkhwanazi ngihamba nosisi. Simphiwe wakanDlangamandla. Igama lekhwaya i-House of Faith Mass Choir esineminyaka emibili khona. Sorry, project of course. So manje ngizoyenza nje i-pop quiz ne. It applies to everyone. Umbuzo senizobona ngani mase ngiplan. Ne? Okay, so imbuzo yokuqala ithi ubani ohleza late ku-breakfast? Jo, ikhwaya lonke. Ikhwaya lonke lilile. Baba. Uyafika late. uBishop Bawez. uBishop lekhwaya. Ohleza late. Yeah, uhleza late. All right. Enye into engifuna ukuyibuza ukuthi ezikhwaya what is your favorite album right now? I-album asikabi nalo nebafo, but sinesingilo. Okay, yini igama lesinye? Let's go. Ngiletha ukubonga. Ungena ku-YouTube nje uthi House of Faith. Yes. Manje ngidinga abantu abayi-5 or 6 nyana abangiphenduleke la. Doesn't really matter. Ababani abantu abantu-inspire the most? Sakazayoni wonke mina uFanzo. Uzuma mfethu. House of God. Usifiso wase God's Vision. Sipho Sompisi from Kivea. Yes. So are there any upcoming projects people should expect from you guys? Yebo. And it's a surprise. It's a surprise. Esingakusho kuningi ongakulindela kwi-House of Faith, which is kuhlangane noNkulunkulu. We are not here to compete yokushayina but ukudumisa nje uNkulunkulu. Yes. So manje ke abantu abanifuna or mhlawumbe bafuna ukujoina ekhaya banithola Bangasithola ku-TikTok, Facebook, WhatsApp, singashiya House of Faith everywhere. House of Faith Yes. yes. So ke ezikhwaya ke what is your word of advice to the upcoming youth abafuna ukujoina ekhaya nabantu abafuna ukucula? Lalela mawucula ungaculi ngoba ufuna ukubukwa, but icula ngoba into uyayithanda. Enjoy. Sanibonani, mina nguPhumzile Khumalo, ngi-DC yase-Heavenly Praise. Sanibona lo khuluma uSibusiso uMncubi Sibongo, i-founder Heavenly Praise Mass Choir. All right, again, opportunity. So manje ngizombuza nje ama-question afana. Question yokuqala ithi ubani ohleza late kukhwaya? Ubani ohleza late? Makuthiwa njalo ke umphathi fire, umphathi we-stress So manje njengoba nila i-competition enesingayikhi le? Competition yethu yes-3 le. Yeah. Akhona amanye enike nawo awina for this one. Siyanqamla nje yonke indawo. Njengalena le. Sihambisa kwazana. So wena nimdeleni ke ubani uthanda ukucula the most? Manazi ukuthi ukhona nizwa naye nje. Usiphesise, usemuva nanya. Usiphelele. Uthanda ukugwaba siphelele. Uthanda ukugwaba siphelele. Oh, uthanda ukugwaba. Ngizobuza lokhu ubani Usiphelele futhi. usiphelele. Alright, ake one last question ke. Yini eneza ukuthi nithandane? Umamayi. Right. That's why. Yazi into ezosithandana. Like we are united in Dengayisho. We treat like sonke la. We do fight ukuthi sibe sazi ukuthi sonke sabantwana bomuntu oyi-one. Because if we will choose as in ama individual ukuthi mina nguPhumzile waKhumalo uSibusiso kaMncube, like we want njoba sila sonke. Hayi kona siyathandana. Hayi. Alright, so abantu abafuna ukujoina banganithola kanjani? Sitholakala ku-Facebook we-Heavenly Praise Mass Choir, TikTok, Instagram, yeah.
naku-WhatsApp ama-poster wethu njalo ama-cross night ahlezi anenamba la ungasithola khona si-Heavenly Praise Mass Choir. Inamba osithola kuyo is 067 927 2737. And then one last question there. Are there any upcoming projects in now? Yes, we do have. Sinayo into ezayo izobe ngoNovember i-event la esobe sibungaza khona u4 years anniversary yethu yekhaya. Sanibonani njani? Lo khulumayo uSifiso wakwaManana, full member eJoy Givers. Ezinisibona siyikhaya iJoy Givers from ezonke izizwe. Ikhaya lethu lina 5 years likhona. Endini ke futhi manje. Alright, ngiyajabula nje ukunazi. Ngizobuza nje just a few questions. Ngomnandi nje kwathi. Ubani ohlezi late? Okay, kufanele kube. No one. Na. Nosizi. Siyadlala. Yebo. So njalo makuthiwa nje umuntu eniba ne-stress ngakudala. Nehlala sina my time simfonela. Uyinkingi, chaos. Alright. Okay, and then the second question. Ubani ucula the most? Maka noma khona ku practice nizwa ngakudani usekalendini. Face. Bathi uyucula kakhulu. Alright. Yini nize kanjani igama elithi Joy Givers? Yazi wena bhuti kanjani lento? Sithi iJoy Givers, wherever we go sishiya ijoy. Yonke into esiyenzayo abantu bahlale bejabule. Abakaze sashiya nje abantu bedangele kodwa nje ukuthi lento esiyenzayo siyazethemba from stage. That's why nabantu behlezi bejabule. So again, esikhaya yini nenza ukuthi nithandane nibambane. Music. Sihlangane ngawo. Yebo. No prakoti nalento la ulove. So umuntu makanifuna afuna ukujoina uthola kanjani? Ma social media platforms isikhona ku Facebook yasearcha Joy Givers Mass Choir lizovela ipage, ufollow na TikTok ukanjalo Joy Givers Mass Choir. Then if ever ufuna ukukhuluma nabaphathi khona umfethu unenamba yakhe uzoyisholo yena. And then one more thing to abantu upcoming abafuna ukukhula nasezayona sebathula. Yini advice engabakhaya? Phendula ndo. Amen. Esibongeni. Sanibonani balandeli emakhaya, nginiphathele ichoir United Holy Combined Choristers etholakala endaweni yase Orange Farm. Mafuna ukuxhumana nathi asithola lapha ku TikTok United Chorister 1, sikhona ku Facebook, sikhona futhi na ku Instagram. Yiwo kamalunga noma singaphelele yibo ke laba enibaziyo from all the way from Orange Farm. Alright, I know nami ngijabule ukubona. So ngizombuza nje just 5 fun questions. Cela nibe nifana. Ubani uhleza late ku practice? Sisihlanje, sisino. Ubuzulu, uya lo phendulayo. Nangu. Hayi, yangenyanya vele. Alright, ke. Ubani ohleza acula njalo? Mangithi njalo ichoir practice nizwa yena ukuthi Sisimisiwe. Sisimisiwe. Sangethuba. Valela abantu. Nam. Yeah. Alright. Kuwa wonke ama competition enke nayo yithi wins. At Alliance. At Alliance. Yeah. At Encourage. Ayibekushubika kakhulu. Auckland Park. Yo, I've competition. Yo. Uyezwa nje uzwa ngoyo ukuthi bekunzima. So manje alitsheleni ke yini nenza ukuthi nithandane njengegama lethu United. So that's why sihlezi si-united. Yes. Siyaxabana futhi. And sibizana ngobhuti nosisi, that's why singeke sidelelane ngoba sibizana ngamagama. Julian. Yeah. Ukuthi le yona ebalekile. And then one last question again.
Inenza United ibe United. Into eyenza United ibe United, I think also umphathi wethu naye we-united ngokwakhe, and then whatever that akayishoyo ekhwayeni noma ngathiwa asibonanga maybe ngesolinye no put right, he always intervene. So iqala kubaphathi, I think ezashilo ubhuti uJolona awukho, ukuhloniphana ubhuti usisi, and then yonke leyo mfundiso sithola kubani umphathi. So uyi-united yena wabuya wathatha i-united wazospreada it. Sishilo sathi akanikezana nethuba ngijamboze. Igama lami ngumsipho, ngusiphesihle. Ukhadebe isibongo. Qamuke Standardton. Ikhwaya le Conversation of God. Yaqala ngo-2011. Ya by then mfethu bekunzima sisesikoleni yabo. Ya sesela vele emabangeni aphezulu. So sayiqala lapho nabafowethu abanye abangasekho, abanye sebakhona nje njengoSabo Sesinomsa. Ya bese sonke nje masiyiqala 2011 usho ukuthi kahle kahle sina 15 years. Ya i-Conversation of God ikhona from Standardton eMpumalanga. Ngiyangibonga so ngizombuza nje just basic questions mayelana nokwaya yini. Okay, question oqala ithi ubani useza late for the Thokozani. Always. Hayi. And then kuni nonke ubani uthanda ukukhula kakhulu, meaning Ernest. So nina ezikhwaya so ubani enithi makangekho nje saneni relax ngilayo ubala kamhlanje. Last 2 minutes sashayisa. Okay, igama lenu lize nalo kanjani? How did you come up with the name of the choir? Okay, igama le Conversation of God mfethu ngeza nalo kushuthi ngangithanda istory sika Moses. Ya Moses wayekhipha abantwana baka Israel eGibhithe ne. So the communication between Moses noNkulunkulu mina yahlala enhlizweni yami yabo. So igama elithi conversation okusho ukuthi ingxoxo kaThixo, okusho ukuthi ngamanye amagama ukuconnecta noNkulunkulu yabo. So thina njengechoir si connecta noNkulunkulu through music. Yeah, so lasukela lapho mfethu. I-unity yenu yini yenza ukuthi nithandane the way nithandana nakhona? Yeah. Amen. All right, kwabantu abanisinayo bafuna ukulandela nabafuna ukujoin laleli la ama-social media platform yenu Bongani. Sikhona futhi ku-Facebook Conversation of God Maskwaya, sikhona ku-TikTok Conversation of God Maskwaya, sikhona-ke naku-YouTube bazalwane Conversation of God Maskwaya. Nasifuna siyatholakala ku-061 846 6716. Emana nami-ke lapho. Ngiyabonga-ke.